Thokozani bafowethu, umkhulunqushe lo. Ngizobonga amagalelo ezinyanga, but ngizohlukanisa ngokuhlukahlukana kwazo. Ngeke ngihlanganise. Ngizodolo ukwenza ama-video nje isikhathi masivela ngoba umuntu isiZulu sithi uncunywe saphila. Angiqala ngendoda endala elapha ya empangeni. UDr 3 second. Uyabona umkhulu 3 second bafowethu. Ungambuka ama-video wakhe amaningi uthathe ezifu it's a joke uma egqilaza, kodwa uma ungaya deep yile ndoda iyagqilaza bafethu. Just ngeso likamoya ujule, uyazi umkhulu 3 second kunento emenza like special ngaye. Angazi noma mhlambe ukuthi usebandleni esihloniphayo yini, siyindle emnyama noma angikhonze Nazareth guys, but I think ngoba useNazareth kunaleso sithunzi sakhe esho ngomoya ophansi. Indoda umkhulu 3 second. Ngithi dokotela ngicela uqhubeke nokuphilisa abantu. Nathi singamakhehle sakukhulayo nesakhasayo kule ndima sibe nase izifiso zokufika kini madoda, uthola ukuthi akufikeki ngenxa yezimo ezithile, asikhona ukufika kini. Ndoda endala, ungangqilazi ngoba iyagqilaza lento futhi sokugqilaze mase gijima ku fast lane. Kodwa nje ngidlulisa amagalelo owenzile eSouth Africa yonkana. Abantu ke ngeke beyenganxanye bengamanzi. Baningi abantu basizile futhi baningi abantu abasozobasiza ukuthi abantu bayokhuluma beze befikela bayithanda khona. Uyabona kwakunento engangigadile this year after sikhothanyelwe isilo sethu samabandla sithandayo, ukuthi loyo thatha uyokusondeza neduze kwakhe. Cha ngempela kwaba njalo ukusondeza. Kwaba isibusiso kimi mangibona ukuseduze kwakhe ngoba ikhona lento nayo. Abanye abantu ngenzeka ukuthi abayiboni kodwa ngelinye ilanga bayoyibona. Ngithi kuwe dokotela, ngicela uphakame njalo. Nathi singabelaphi bafowethu siyabukela kini. Ngisazobabala nabanye ngoba ngithatha ihlangothi kungathiwa sengihamba nawe. Cha, angihambi nawe dokotela 3 second. Nabanye ngizobabala amagalelo abo ngoba kuningi enikwenzele eSouth Africa nezinto ezinhle enizenzela abantu, kodwa nje ngithe angiqale ngawe eqala. Nabanye ngizolandela ngabo ngabe sethiwa ngicheme nawe noma mhlawumbe ungithengile. Awungazi ndoda endala nama ngiyakwazi phela mina ngoba nasenaduma. But nje nathi siyafisa ukusifike nje kwagqilaza ungene. Sike sizothola izibusiso mhlambe nathi singayibona siphakama noma singayibona siphumelele.